Uthi ngamshaya, ngamshaya. Mntanami, akusheshe lokho makhosi. Lashona ilanga. Isikhala samabedana. Asibonge Kiss Before kodwa asibonge Mashushula. Asibonge umsakazo ongadumile. Sizobambisana kuze kuyashona ilanga. Uyabona nje sesibona izinto ezinhle kanje. Sasithi hayi eduze mntanami. Duze manje. Duze. Awu. Ayibayinye bafowethu, ayibayinye, ayibayinye, ayibayinye. Ilibukele ingosi kube mnandi sibambisane bafowethu. Aha, thatha isobho ma. Ayibayinye, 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 ayibayinye. Ayibayinye. Ulalele ibhoso khona uzosho intente ehambisana nebhoso. Thula, thula, thula ulalele ibhoso. Thula, thula, thula. Mntana. No. Nimbambelele khona lapho bafowethu ufuna usizo. Besicela nje ithonga lilodwa nje ngapha, elithembayo nje ngapha, elilodwa nje, elilodwa nje. Funa nje umfupho nje omfishane. Bese ngicela elinye nje ijongo ngapha. Elilodwa nje ijongo ngapha emasathamiyana kade bathi elilodwa nje ijongo bafowethu. Elilodwa nje umfupho nje kuphela. D'accord. Siphe insizwa lapha uDindi. Udindi omkhulu. Udindi omkhulu. Becela nje umcupho wodwa makhosi bafowethu namasosha wodwa nje ijongo elilodwa nje ngapha. Hamanyana, hamanyana ntombazana, hamanyana, hamanyana ntombazana, ngoba le nto ezayo, hamanyana ntombazana, ngoba le nto ezayo, hamanyana ntombazana, hamanyana, hamanyana ntombazane, hamanyana, hamanyana nje. Oh, hamanyana, uthi ngoba letho hamanyana kanjalo hamanyana, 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 ngoba lento yenzayo hamanyana, ngoba lento yenzayo hamanyana, hamanyana, hamanyana. Izwile bafowethu amen. Masosha kwenzenjani lapho ngemuva? Udindo omkhulu akalungi, udindo omkhulu masosha kwenzenjani ngemuva? Uthi hamanyana, hamanyana ntombazana. Uthi hamanyana, hamanyana ntombazana. Ngoba lento yenzayo, hamanyana ntombazana. Ngoba lento yenzayo, hamanyana ntombazana. Hamanyana, hamanyana ntombazane. Hamanyana nje, hamanyana nje. Ngoba lento yenzayo, hamanyana nje. Ngoba lento yenzayo, hamanyana nje. Hamanyana nje, hamanyana nje. Uyabona-ke sirayidi-ke manje, sengicela nje umcupho owodwa-ke bafowethu, bese sikhamba udindo omkhulu. Angithi bafowethu, angithi bafowethu, sizojabula lapha sile ngobubi kumnandi nje. Siyabonga ukuthi niphethe kahle bafowethu. Ayikho iwunga, ayikho iMandrax la, kuney'nsizwa kuphela amajongo ayithandayo. Udindo omkhulu, hamanyana, hamanyana ntombazana. Cela umcupho bafowethu, hamanyana, hamanyana ntombazana. Ngoba lento yenzayo, hamanyana ntombazana. Ngoba lento yenzayo, hamanyana ntombazana. Hamanyana, hamanyana ntombazane. Hamanyana nje, hamanyana. Ngoba lento yenzayo, hamanyana ntombazana. Ngoba lento yenzayo, hamanyana ntombazana. Hamanyana nje, hamanyana. Udindo omkhulu bafowethu, udindo omkhulu, udindo omkhulu bafowethu. Awuza stage, stage nomkhulu. Ake uze mntanami akusheshe la, ashone la. Udindo omkhulu, udindo omkhulu. Nilalele igoso bafowethu, nilalele nje bona sizokwazi sisho kahle sonke kanye kanye eduze nje. Duze mani, akusheshe la. Duze mani, akusheshe. Nashonile. Akusheshe bafowethu. Akusheshe bafowethu. Uyabona-ke lezi insizwa ey'ngenayo, uDindo omkhulu lo, uDindo omkhulu ongena njengamanje. Ake siphinde sibonge ukuba khona kwamakhosi lapha ngaphansi komnyango wezombuso ngokubambisana ney'ndaba zomndeni. Akhona amakhosi azosibukela bafowethu, nazi ukuthi kuyiphatha kwenu kubukelwe amakhosi asembethe namhlanje amakhosi. Sibonga nokuthi insizwa lena ngempela engumphathiswa kwezemidlalo, ubuciko namasiko esifundazweni waKhawula, umuntu omuhle Khawula ukhona. Uyayithanda-ke iy'nsizwa nami emva kwami. Hawu madoda, naze nabahle bafowethu, nabahle ngokuyiphatha, nabahle emoyeni mani, hey, nibahle emoyeni. Dindo mkhulu, ingoma kazwelonke, hashtag ingoma kazwelonke. Unyaka wesine manje banjwa ingoma kazwelonke. Ziyasinja insizwa, uma ngabe ungayinsizwa ayizokusiza ngempela. Ilunge ekasuthasaka, ilunge nazo bafowethu. Sasibamba manje back to back, music non-stop. Siyalibona ihlombe lihlangene ngempela, siyabonga bafowethu. Asibonge kaGosweni ngemuva akhuthaza ukubambisana. Cha, lithatha kakhulu ibhola. Kungenandaba namuntu. Angisho le, don't give a F. Don't give an F. Uthinda omhlophe lana bakwethu, uthinda omkhulu kahle kahle. Hawu, sibonga kakhulu insizwa, sibonga kakhulu masosha nokuyimisela kwenu bafowethu, siyakubona kuhle kakhulu. Nokwenza nje into eyodwa, angaze ngibone noyedwa selokhu ngiqalile ukubukela la ophambana nestep. Aliphi ihlombe iqembu leli, uthinda omkhulu bafowethu. Phela ihlombe nje iqembu uthinda omkhulu. Asiphinde sibonge futhi ukuxhaswa kwengoma kazwelonke nguCogta ngaphansi kahulumeni wesifundazwe KwaZulu Natal. Amakhosi akhona bafowethu, nihlale nazo ukuthi mangabe nigida la bafowethu, amakhosi anibukele. Into eniyenzayo nimele amakhosi ey'godi zenu. Asibonge kakhulu nongqongqoshe wezemidlalo, ubuciko namasiko, siyambona ukhona la mfowethu, umuntu omuhle Khawula. Ake sihambe manje sibheke phansi le, silande iKasutha Saka. IKasutha Saka bafowethu, ayisondele ngaphambili. IKasutha Saka, bathi sutha saka, sutha saka, kuyadla kuyazelula. Hawu madoda. Ayikhumi inkosi ngaphansi kwekasutha saka sizwe kuseyingenile, ziyangena ikasutha saka bafowethu. Emva kwasutha saka ikhona izimpi zezulu, ikhona nesangena ekamfowethu uGadla umfokaNxumalo. Kulo pool A esimphethe njengamanje, sazongena naku pool B. Hey, kuyafiwa ku pool B. Hey, kuyafiwa ngempela ku pool B bafowethu. Angifuni ukuntshe, angifuni ukungasho. Sutha saka, sutha saka, ipikoso, ipikoso, sutha saka, eduze mntanami, sheshe la. Awusixolele kulaba abalapha yana, yabona kusela amakhosi lapha manje, abantu bavele besukume lapha bengabe amakhosi abayakhalaza. Kuleli side leli ithende lamakhosi, ake lethu uma abantu iphithizela ngoba nangabe kuyaphumeka. Sho-ke muzwa kwethu, njengoba sike sasho muzwa kwethu, mazulu amahle, ukuthi uyabona kuleliya thende leli mhlophe leliyana kuhlela amakhosi laphana. Siyacela ukuthi zike zithi nje ukuma kancane iy'nyawo ey'hambahamba laphana bafowethu, ngoba amakhosi ayasitheka laphana. Ingubo yethu bakwethu iyasitheka laphana. Siyacela ngakuleliya thende elimhlophe ukuthi nithi ukuthi nje nibe kancane bafowethu, ukuyaluza lapho, masosha, masosha kithi, nithi nje ukuma kancane ukuyaluza ngasethendeni ngoba sithe amakhosi singawo namhlanje la engomeni kazwelonke. Akhona amakhosi, isibusiso-ke lesi ukuthi sibe namakhosi. Sutha saka, sutha saka, eduze mani, akusheshe, sutha saka. Sizophinde futhi sicele bakwethu, sikhuleke kunina eniyaluza lapha ngasethendeleni elimhlophe ukuthi hhayi bafowethu, ayilale kancane, amakhosi ayasitheka lapho bakwethu. Sengizogcina ngicela uphakele umthakathi ukuthi ayongibhekela laphana ukwezenjani, kanti angihlolele nje kahle ngesihle. Uphakele umthakathi uyongihlolela lapho kwezenjani ngesihle nje. Phakele umthakathi, hlole nkabi yami ngapha. Limlalele, limlalele usutha saka bafowethu, mlalele igoso likhuluma khona, nizoshintsha eyodwa nalo. Thula, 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 thula. Lashona ilanga sutha saka, lashona ilanga. Sutha saka, lashona ilanga. Eduze man, sondela man. Awusithula baby. Sutha saka, lashona ilanga sutha saka. Ilanga sutha saka. Eduze man. Sondela man. Hayi la. Hayi la. Ushayele phansi ngabe ungibona ukuthi. Sutha saka. Asiphinde sikhumbuzane nje bafowethu ukuthi abantu abenze lo mcimbi waba yimpumelelo. Umnyango wakaCogta, umnyango wokubusa ngokubambisana ney'ndaba zomdabu. Siyalibonga neTheku, umkhandlu waseThekwini, ngoba phela sesibayeni sawo la ePeople's Park ngaseMoses Mabhida Stadium. Asibonge eThekwini, siyalibonga iTheku. Asilibonge iTheku ngokusingatha sutha saka. Lashona ilanga sutha saka manje. Awuzwe nje, awuzwe phi nje. Angithi uyezwa nje. Angithi uyezwa emlonyeni. Manje awuphumi ngani uzwe emlonyeni? Joe. Ake sibheke olundi, ake sibheke ihlombe laphana bakwethu engasuthasana. Awu kodwa bafana bakithi, bengithi mina sesiyashaya. Ngizwa kuqhuma iy'qhumane sesiyashaya. Bafowethu ngiyacela nje singayimoshi ingoma lapha ya. Sesimile bafowethu iyamosha ingoma ngiyacela nihlale phansi lapha ya. Ngiyacela bafowethu lapho nishone phansi lapho bafowethu. Please, please, please. Ningayimoshi ingoma. Ningayimoshi ingoma lapha bafowethu. Kusa early nje nishone phansi. Ngiyacela amagosa angilekelele lapha ya. Amagosa angilekelele lapha ya. Shonani phansi bafowethu ngiyabonga ngiyabonga. Shonani phansi bafowethu kuzogcina kusitheka abangemuva begcina beze la inkundla ivaleke. Shonani phansi ingane zakwethu. Shonani phansi lapha. Ubuka lolo liphuma la silanda ulundi manje izigi zezulu ayikhale. Izigi zezulu ulundi olumahlikihliki awu suka nilungu basobha nami uzoyithola imvubu basobha tsotsi uzoyithola imvubu. Izigi zezulu phansi olundi bakwethu. Aha. Nakho. Yizo-ke izigi zezulu lezi. Izigi zezulu ulundi. Alinde ugada nesangene. Alinde ugada nesangene. Izigi zezulu ulundi. Amahlabathi. Izimpi zezulu. Ezandleni, shaya ezandleni. Hey. Kwaze kwamnandi People's Park, asibonge kwakhokha, sibonge nomkhandlu umdolobha waseThekwini. Woza, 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 phakela umthakathi, woza bona abantaba. Ikhona indawo nayi lapha emuva la abamkhona inqwaba indawo. Ayisekho indawo yokugida la phambili, hlehlani bafowethu. Hlehlani ngiyanicela. Yahle, dinlama yahle. Yahle, dinlama yahle. Yahle, dinlama yahle. Yahle, dinlama yahle. Yahle, mawuvuleka ispace ngemva nami. Mawuvuleka ispace emva kwakho uhlehle lawo. Khona uzodlala kahle ukhululekile. Nayi indawo bafowethu ngemva kwenu, nayi indawo bafowethu. Ngiyacela nivale hlehlani ngani futhi. Ayisekho indawo yokugida la. Ayisekho indawo yokugida. Ayisekho indawo yokugida ngaphambili. Siyacela nihlehle khona nizoyibuka kahle ingoma. Siyacela bafowethu. Hlehle lapha ngemumva. Omile ahlale phansi. Yebo. Khona bazobona bengemuva. Ayikho ingoma ngapha, abavumi ngapha. Ngigade. Bafowethu sinenkinga manje. Bafowethu sinenkinga. Sacela nilalele, sacela nilalele bafowethu. Asilalelani. Umthetho uyasiphikisa, amaphoyisa athi awakwazi ukuqhubeka kunabantu abamile laphaya. Kuzosuke kusitheka bangemuva bese kwenzeke into. Labantu abangaphakathi abahlale, amaphoyisa ayasivimba uthi awuqhubeki umcimbi. Bafowethu eningaphakathi hlalani phansi, abangemuva bakwazi ukubona, siqhubeke nomcimbi. Ilula nje lento le, hlalani phansi bafowethu. Hlalani phansi bafowethu. Bhengu, webhengu, lekelelani bafowethu, hlalisani abantu laphana sikwazi ukuqhubeka nomcimbi. Iya khona lapha, nangu phakela umthathu uyabahlalisa lapha. Bafowethu, hlalani phansi sikwazi ukuqhubeka nomcimbi, ilula lento. Okungona uma ungafuni ukuma phuma ngaphandle. Uma ungafuni ukuma phuma ngaphandle. Kulula nje ukuhlala phansi. Mama ngikwazi ukuphikisa umthetho. Lento lesilokhu simisa la isikhathi siyahamba, kunabantu abazogcina kushaya isikhathi sokubhala bengadlalile. Hlalani phansi bafowethu. Fulasha amanzi. Fulasha amanzi ezintabeni kwanobamba. Fulasha amanzi. Obuka limehlo amancane amabholwane. Amabholwane. Abahlehleke laba bebesina la. Yeah. Sibonga kakhulu ukubuka amabholwane. Uma behlala nje phansi ngiyadlulela inkosi. Bafowethu ngiyabonga ngokubambisana nokushesha. Abaqhashi bomcimbi abenze lo mcimbi wayimpumelelo. Sizothanda ukubonga kakhulu uSport Art and Culture. Sibonge umasipala weTheku. Sibonge uDepartment of Health. Ayi bafowethu, ngaphandle kwenu lo mcimbi ngaba uyona impumelelo. Siyabonga nje kakhulu, sibonge ilanga ngokuthi lixhase kakhulu kulo mcimbi. Nabo bonke nje abaxhasile nabahleli bomcimbi. Qedani bafowethu, ngibizele inkoso ngiyolundi manje. Qedani bafowethu, ngihambe ngishona olundi eTheku. Qedani bafowethu, nihlale phansi, ngibizele inkoso. Qedani. Uphi uHlophe khulu? Ziyakhala manje. Olundi waHlophe khulu.